Anginibingelele umhlaba wonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe igama umlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Namuhla ngifisa ukuthi ngicacise kabanzi ngengane eyilongwe ukuthi izinto zayo mayifisa ukuthi zihambe kahle angabibikho amafinda azobopha empilweni yayo ukuthi kumele ukuthi yenze njani. Yebo isintu sethu sithi ingane yilongwe isisekelo sayo sikomalume. Siphinde futhi isintu sithi ingane yilongwe ikibizwe ngaphansi kwegama lendoda, le ndoda le eyahlangana nonina, unina kade eganile kwesinye isibongo. Yebo isintu sethu siyakusho lokho, kodwa ke ngokwesisekelo, isisekelo saleyo ngane sikomalume bayo, ikhona la iyothi mayifika khona yenzelwe izinto bese izinto zihambe kahle, angabibikho amafindo. Uzokhumbula ukuthi le ngane lengenkathi itholakala lona wesifazane ubeganile kwesinye isibongo. Wathi umeganile kwesinye isibongo wabe sephuma ngaphandle waya kokha imfino. Uma yakokha imfino bese kwavela lengane. Ithongo la kade eganele khona lo wesifazane lisuke lisibona sonke isimo esenzakalayo, lisiqonde ukuthi lo wesifazane wenza iphutha phakathi komuzi wabo. Lelo thongo ke la kuganele khona lo wesifazane alikwazi ukuthi leyo ngane liyithande, likhayinsele, liyenzele izinto ngoba lo wesifazane usukena enze iphutha futhi liyaqonda ithongo ukuthi lengane akuyona yale ekhaya. Ingakho ke sithi isintu lengane le kumele ukuthi ihambe ibuyele komalume bayo iyokwenzela izinto zesintu khona, iyokwenzela lonke isiko komalume bayo ukuze izinto zawo zihambe kahle. Ngoba uma izokwenzelwa isiko la kugane khona unina kodwa yona ibizalwa njenganengane eyilongwe, izinto zangeke zahamba kahle phakathi kwekhaya. Lihlawulwa kanjani ke ilongwe? Ukhumbule phela ukuthi ubaba wengane longene esibayeni senye indoda akanalo ilungelo lokuthi afike ezila azohlawula legane khona lo wesifazane. Kodwa into eyenzakalayo lona wesifazane kufanele ukuthi ahambe aye kubo. Uma efika kubo bese athi uma ebuya abuye